So now emotional kodwa futhi manje mina ungivalele ngaphandle at the same time expect mina futhi ukuthi ngikusupport ngikusupport kanjani ngingazi ukuthi mini problem noma ubani problem so mina ngisamile ekutheni umuntu wesifazane abantu besifazane this thing ingabantu besifazane emvelo bonke abantu besifazane eSouth Africa siyacela bakwethu sitsheleni ukuthi awukho right sithando sami ngicela ungayixaki ngami hamba uyibukela ibhola lakho hamba uyodlala ibhola kwenzeka into ofuna ukuzenza uplome nabangani bakho kusasa ngizobe ngiright nje ngizobe ngiright I'm not promising ukuthi ngizoba right nini just know ukuthi ngiyakudinga eduze kwami ukuthi uyamazi umuntu akujabuliswa yini then you start doing izinto ezincanyana ukuthi uzame ukumjabulisa then ukuthi umuntu akushiye ulenga ungazi ukuthi yini angene endlini kuye emsebenzini ukwatile angene hambe empedeni afika lala mayivuka phela mina sanibonani ngiphinde futhi nginibingelela namhlanje igama lami ke mina ngokwazi wakwaNtsele ngiphuma phansi lenkandla Mahlatha Mnyama kwaNkomozi New Polish ngiyanimukela kwe podcast yethu lapho sithi kwazi Tsele and his opinions ngingahambi ke ngedwa ngihamba noza kwethu uNomvuyo behind the scenes Ayanda kanye benomvelo umfoko kaMagwaza namhlanje topic yethu sokhuluma ngayo isimanga ngendlela thusayo futhi ngendlela lapho umuntu ezothola khona ukuhlakanipha ngento ezahlukahlukene kakhulukazi when it comes to uthando nezinye izinto ke deep modern uthando which is a topic yethu mangizothwa ngeqala esikhuluma kakhulu ngeintimacy but so ichaza ukuthi yini intimacy kwenzakalani ihlukene ngegaba eziningi igaba zakhona ihlukene kanjani ihamba kanjani kulapho Paulini kwami ngizobe ngingahambi ngedwa bazobebeka imbono yabo Ayanda benomvelo bezama ukuthi ke sikhulisane sifundisane siphikisane sivumelane kube ukuthi ke nje abantu bazi ukuthi umbono kaMvelo and asikho isidingo sokuthi futhi umphikise kanjalo ke noka Ayanda and at the same time izinto lesisikhuluma khona ukuthi ngenqaza ukuthi izinto ezidlule kuzona noma ezenzakala empilweni zethu ezinye izinto esizibukela kude esifisa ukuthi abantu bazi ngazo sibeke imbono ngazo siphinde futhi sikhule nangazo akukhona ukuthi ngoba nakho izinto ezidlule kuzona noma izinto esibhekene nazo so we find a lot of comments kuma podcast wethu senze sihlangene abantu beveza ukuthi engazi ukuthi ezinye izinkulumo zethu esikhuluma izinkulumo vele sokubhekana nazo cha asecacise nje lokho babule emakhaya akuzona inkulumo sokubhekana nazo sometimes sokwindlela ukuthi siqhube inkulumo at the same time ngingakhona ukukhuluma ngento esingazazi izinto ezizaziyo nesizibonayo ezinye ezizazi siyazi avoid because zisifake engozini ezinye zazi senza labantu esizibona esingafisa ukuthi sibeyibona so ekugcineni kwakho konke singabantu siyakhula siyafunda emaphutheni so kulezi zinto lezi esicabanga ukuthi abantu bayasaba ukukhuluma ngazo thina ke sivele sikhulume ngazo sibeke njengoba zinjalo thina futhi nje njengoba sila phambili thina skanile si right futhi nakho lokho engikusho ngiyadlala angikho serious asikanile thina ngijabona ngibengitest bengibatest abantu emakhaya sisingile thina futhi nakhona ngingasithatha serious mangithi sisingile because mhlawumbe wathola isiganiwe ngekwazi ungabe phela ama social media uzofika khona abaguqe ngamadolo sami yoko Rosebank bepropose so into ezinjalo niyibheke into enjalo niyibhasope niyibheke so sengisho ukuthi nithathe esikukhulumayo ningakuthatha esikukhulumayo mase niyasinbathisa khona siyakukhuluma nje ngoba sifisa ukuthi nikwazi ngiyanimukela ingane zakwethu as ama co-host alolu hlela anona ama guest impela nikhuluma nje nikhululeke nani nisekhaya lo sofa wenu niyalala nokulala kona uyakwazi ukuthi qethula lo sofa nisaphila bathi siyaphila siyabonga Mr Ntsele nginibingelela igama lami nguAyanda ngwakasithebe ngibuya eMnambithe zakheni abaningi bathi kwafela ubala ngazi kubani wayefela ubala khona i150 ngiyajabula kakhulu to be a part of i-podcast yethu siyabonga kakhulu ukuthi ni join nathi and don't forget to subscribe like and share. Thank you very much mfoka Magwaza. Siyabonga kakhulu umvelo Magwaza lo masenkandla kwesaka Magwaza. Siyabonga kakhulu ukubalana siba ama co-host so eda nathi ivalue emphakathini wakithi. Ngoba phela kuyenzeka usukushoyo kumakho umuntu but angicabanga ukuthi kuyenzeka kumbhidliza ngoba sibekele sathi umbono uma ungafuna ukuthatha uthathe. So kubaleke lapho but into esingayicela kubantu njengoba siyiphusha nje lento if uyithanda uyilalela uye lapha phansi ukucindezelela button ngicathi libovu if ungaphosisi uphinde ulike and then kuzoqhubeka nje i-community ephambili ngoba nathi sifuna ukufika kule level where sine community enkulu
yabantu bethu esikhuluma nabo, which means abantu abacomment lapha ngenzansi bexoxe nathi ebebuza imibuzo. Sometimes nisiphe nama topics esikhuluma ngakho nathi asiyona phela mission egama topic nifuna ukulalela njani, nifuna ukucontribute faka nama topic lapho ngezathi nibukele nibhala lapho mfaka ama topic. Namhlanje topic yethu before sikhuluma topic yethu namhlanje hayi kodwa abafana amantombazane ezakheni. Ha. Siyathi manje lapho. Mina ngiyamjudge nje umuntu ubuye ezakheni. Ngiyadlala. Izakheni sihlakabeza uzakude lekuthiwa izakheni ubona ukuthi. And ngempela yazi to be honest kunabantu that knows i-area engibuya kuyo and bayayixwaya. Manje I swear to you not izakheni per se but umnambithi. Nje the first thing that comes to mind kubona kwafela ubala. Hayi umnambithi. Thina besingaba sikho nayo la kubuka kuveza ngazo zakheni. Siyadlala kodwa semnambithi siyabathanda baneqepha abantu besemnambithi. So asikwazi ukudlala ngabantu, asikwazi ukuthi sidelela abantu ababuye bebe nolwandle esithubeni. Asikwazi ngabela ngani. Makuthiwa ngempela ukuthiwa bhuku umhlaba soyithatha eqepha. So besiyibola yakho seyinkahle. Ngizonithola research ngizoyishaya la no research ongayithola enkandla ukuthi kuhlala uJacob Zuma, kunongizwe Mchunu, kunokwazi Insele, kunomvelo Magwaza, kunokhuza Impungose, kunobaphuza ushukela, kunomuzo omkhulu lapha enkandla, onehoko elidurayo. So ngonyezidla abantu hayi zakazadla. Okay, itopic esizokhuluma ngalo namhlanje itopic engicabanga ukuthi it's very interesting at the same time iyafundisa. I-topic about intimacy. So abantu nokubezwa bethi let's be intimacy. Ngikhala nje singathi ngaba intimacy. But umuntu eyikhulumela into enga-understand ukuthi yini ukuba intimacy. Yabo? Intimate, yeah. Intimate isho kahle? Being intimate. Being intimate. Yeah. Yabo. Intimacy angazi mhlambe it's an umbrella but then being intimate usuhlangana intimate kusuke kuyisenzo sekuyisenzo lokhu kuyini angazi ngizokubiza ngani kodwa nje lokhu intimate kusuke kuyisenzo sekuyisenzo sithile sekuyikushinyanyana mina ngicabanga ukukhuluma intimacy mina intimate vele mina ngicabanga ukuthi mina sekujula kunokujula kokukhona kwenzakala ukudla obukhona. So umuzo umuntu let's be intimate. And then ufica ukuthi umuntu uyasho nje aka understand ukuthi kuba intimate into ejule kanjani. Uba intimate nobani, uba intimate makwenze njani, ukuba intimate kuhlukene kangakanani. So with my understanding ukuba intimate kuhlukene ngegaba ezu4 mhlambe abantu ke nabo benga add ezinye igaba zabo mhlambe abazi understand abazaziyo, but with our research and my team yami sifica ukuthi ukuba intimate kuhlukene ngegaba ezu4. Isigaba sokuqala ukuba physical, isigaba sesibili ukuba emotional, isigaba sesithathu intellectual or spiritual. Yes, esas4 lesikuba spiritual. So zonke lezi igaba zihlukene ngeindima ezidlalayo empilweni yomuntu. So now mhlambe abantu abaningi bacabanga ukuthi mo physical it means you can be only physical when it comes to sex. But physicality iqhamuka ngendlela ejule ngendlela esimanga and ngendlela esabekayo, but songena kuyona. But before singena kuyona siqale kule yokuba emotional ukuthi uma uba emotional nobani, and you're not being intimate nomuntu uthandana naye kuphela. Being intimate, you can be intimate with isihlobo sakho, intimate with ugazi lakho, intimate with nabantu abakeni, intimate nabantu osondelene nabo. But uba intimate kubani and uba intimate isigaba sakhona siphelela kuphi, ama boundaries akhona hamba phelela kuphi. Zonke lezo 4 you can be always intimate nabantu bakeni or kube intimacy nabantu ohlobene nabo. I know it sounds wrong but must explain. I know. Can you tell the expression of my face? It sounds wrong but on a serious note kuukuthi ukuba intimate, it's not only about physical intimate, but now let's talk about emotional. Can you not be intimate emotional with umuntu ongathandana naye? Can you not? Not in a sexual manner, emotionally. So, okay. Yeah, you can no, go. maybe just to maybe ngikunike iclue mhlambe into engicabanga leyo ukuthi mhlambe bengufica nguthola maybe you're not giving me the same energy lo ojwalo unginika yona, then mase ngithoza la nguhage then I feel better, and then you start talking ukuthi
this is what is actually happening. Exactly. Emotional. Which means I can be emotional. I mean, I can be emotional. But then I feel like when it comes to indaba zama emotions, thina abantu besifazane, we are more on that than abantu besilisa. Abanye abantu besilisa, they find it very difficult ukuthi babe emotional with us because umuntu wesilisa always wants to appear as umuntu strong. Indoda ayikhali, indoda ayenza ukuthi, indoda fanele iqine, indoda mustn't do certain types of things when it comes to emotions. Yeah. So you find ukuthi abantu abaningi, they don't communicate well when it comes to ama emotions. Abantu besilisa, then abantu besifazane. Tina, we cry, Tina, we throw ama tantrums, we do all sorts of things. We understand when it comes to emotions. But with abantu besilisa, it's a different story. But now the question ukuthi more emotional. We are kethan ukuthi uba emotional nobani. That was the first question engibuzile to both of you. Ukuthi as a woman or as a man, we are kethan ukuthi uba emotional kubani. Is it only safe to be emotional kumuntu othandana naye? Or you can also be emotional umuntu ongathandana naye nongamazi nongamjwayela? I feel like I feel like when it comes to that, for me personally, I choose ukuthi ngibe emotionally kubani, because you might find ukuthi uba vulnerable kanti you are vulnerable kumuntu wrong who can use that against you. You find ukuthi mangikhala kuwe usuzogiya ngayo leyo nto ukuthi nimbona nje yabona she's going through the most when sengazathi yonke into she's got it all together so I feel like it's good to choose ukuthi uba emotional nobani so that you don't find yourself usuyisole egcineni ukuthi vele why did I share this with this person because now sebeyisebenzisa ngendlela wrong le information obanike yona. Okay, Vela? No, I think I agree with her, like she point but not exactly the same. A point engifuna ukulisho ukuthi most of the time lento kuba emotional angifuni ukuthi siyayiplan but ngifuna ukuthi sitshengisa ama emotions ethu kumuntu, angithi bobuza ukuthi umuntu othandana naye noma imuphi umuntu. So ukuphendula ukuthi asikuvezi kuwonke umuntu, ngeke ukuveze ama emotions akho umuntu ongamazi. But ama emotions akho uzokuveza kumuntu owazi ukuthi this one is care about me, is care about how I feel. Yabo, so ngabe ihlobo sakho or kuba umuntu othandana naye. Yazi nginokunaka abantu besifazana abaningi esikhathini sanamhlanje kwena ayanda nomvelo. Ngizokwenza isibonelo ngabantu besifazane because abantu besilisa ibona abasuke be-approach abantu besifazane ibona abahlezi be-approach. So for abantu besifazane kulula ukuthi bethathe inqumo besithathe namhlanje isinqumo esomfaka enkingeni eksasa. Ngokukhulu unganaki futhi nokucabanga ukuthi mhlambe ukuba emotional kumuntu akungenzi lokho ukuthi sengilalile naye noma usazokujulile ngami. So now abasabi ukuthi what if ngiba emotional to this person and then lokho sekulidele ekutheni ngize ngifole in love with him ngingekho aware ngokuthi ngisithole sengena othandweni naye nalomuntu. So iqala lana ke indaba. Umuntu wesilisa uze ukuzothatha empilweni yomuntu wesifazane then uku-add. So uma ekufica uphelele umuntu wesilisa amathuba maningi ukuthi uzothatha okuningi kuwena usale wena ungenalutho. Even though kuzothi maqhubeka isikhathi uphinde futhi regain whatever that you lost, maqhubeka isikhathi uphinde ukhulu uphinde uzibuyise, but the fact ukuthi umuntu wesilisa mefika empilweni yomuntu wesifazane uzothatha. Abantu besifazane ke banalenkinga yokuthi umuntu wesilisa mefika empilweni yakho ekubingelela uvela uvume nje kube lula. It's fine ukuvuma, sawubona njani ngiyaphila. First thing osuyenzile usukwazi ukuthi ube ne communication nomuntu ongamazi, which is ukuvuma kuyinto enkulu kakhulu. Kunabanye osisi sibadelela thina njengabantu besisi ukuthi usisi umbingelela kuzibe because akasazi isidingo sokuthi waye umbingelela. Yabo, akasiboni isizathu sokuthi kumele avume. Thina sithathe ngazi ukuthi arrogant uyadelela because she understands ukuba intimate and she understands ukushare izwi lakho nomuntu ongamazi ukuthi ku deep kangakanani. But now uma sengikukhulumisile wavuma as umuntu wesifazane ukukubuza igama nongitshela igama lakho, lokho it takes a lot. And as umuntu wesifazane kumele aqale lapho ukusihlonipha ukuthi uma ngimtshela leli gama lami lo muntu wesilisa sekunengxenye empilo yamakaziyo and angimazi ukuthi sengathi sengaze igama lami. Sificane ebhasini, sificane esitimeleni, sificane estopini, abantu baningi bacwela istop. Why ukhetha ukungibuza igama lami? Why ukhethe mina ufuna ukuzokhuluma nami? So engazi ukuthi ungaqala uthole information before even umtshela igama lakho, which is information ethi yini wena ucabanga ukuthi ungikwazi igama lami. Ngaleyo ndlela leyo, by not sharing that information encanyana kwenza ukuthi even noma niqhubeka ne conversation
asesazi ukuthi igama lakho uyahlonipha naye akalihloniphe igama lakho. So kunomuntu akutshela igama lakhe because igama lakhe kwayena akalithathi njengegama elikhulu, akalithathi njengegama elinesisindo, kulula ukuthi alikhiphe for wena ukuthi nje usuyalazi igama lakho kuphelele kanjalo. Remember mhlambe sibo 100 in this room, kufika umuntu ubuza igama lakho nje kuphela Ayanda. Wena usuyamtshela meyiphuma lendlini usephuma nje negama kaAyanda, uliyekile igama la wonke umuntu okhona uphuma negama lakho. Kuwena lokho ezumuntu esifazane kusho ukuthini? Kusho ukuthi njengamanje sekunomunye umuntu if bebe u10 abantu abakwazi, which means now sekunomuntu esi11 okwaziyo ngaphandle kwezizathu esiphathekayo. Akathi umuntu mayazi igama lakho kube nezizathu esithile esiphathekayo, ngoba ekwazini kwakhe igama lakho kukhona inkulumo ezolandela. So akuthi mayilandele inkulumo ubu aware ukuthi yipi inkulumo elandelayo. So you find abantu besilisa abaningi betrick abantu besifazane from egameni nasesibongweni. Umuntu akubuza igama hawu nguAyanda uthi hawu hawu ungakabani isibongo, hawu ungakamkhiza ukhabazela Mumbo, wena akayihlandla khabazela. Usenzama sengena kuwena, usengena usethinta la kungamela athinte khona. He's touching your emotions, ukitaza la ungavuma ukitazwa khona because now usazi igama lakho nangendlela kalibiza ngakhona igama lakho uzwe ngazi ukuthi respect ekuthile, uzwe ngazi ukuthi khona la kasethinta khona sekulula ukuthi akulide on to kwezinye izinto. At least umuntu akachaze ukuthi kunganazi igama lakho, and the moment umtshela igama lakho ulibamba ngenhlonipho, ulibamba ngerespect. I'm still going deep to emotional. So now which point la khona wena ezumuntu wesifazane ungakathandana nomuntu wesilisa eselibuza igama lakho wakutshela igama lakho nazana, which point where you start telling umuntu wesilisa about your life? Deep. I don't no angibuzi kwena wedwa nawe mvela. At which point should mengazi kuya ngokuthi umdede kanjani ngalesikhathi esabeka nje mengazi. Yes, yeah, we should kuya ngokuthi umdede kanjani. Yeah, yabona njengoba usho ukuthi kukhona umuntu ozokudida, kunabantu abakwazi ukumanipulate omunye umuntu ngenye indlela. Yeah, you find ukuthi noma ngakuthiwa bengingayimisele to tell you my name or to tell you whatever information about me. Okay, number 1, ukukutshela kwami igama la, ukukutshela kwami ngitshela wena igama lami, that's letting you into my personal space, number 1, ne? So mina to be honest angikazi really ngibheke ngaleyo ndlela ukuthi yabona ukutshela umuntu igama. So umuntu ukubuza igama vele umtshele nje phela kuya depend ukuthi ngikuphi uthi umuntu uba igama lakho sisi uthi Ayanda. No, okay, leyo ukuthi umuntu umtshela igama lakhe sinom kanjani ngiyayivumela, it's something that doesn't really happen. But to share information I hardly emotionally ever, yeah, you understand, I hardly ever. But coming back to ukshare, I think abanye bethu we find it very easy to share with people abangasazi. Owazi ukuthi lo muntu ngimbona namhlanje ngiyamgcina namhlanje. Abanye bethu we find it very easy to share with those people because lo muntu ngeke abuye akujudge, ngeke abuye akulethele inkinga or whatever the case may be, if I'm making sense. Nano ukuthi into ebalekile nsela once wafika kwi stage so ukuthi ezumuntu nje umuntu wesilisa noma wesifazane so ukuthi usungakwazi ukuthandana kodwa uthandana. Isikhathi esiningi uavailable ngibeke kanjalo. Yeah. Uthola ukuthi ke awukwazi ke phela ukuthi umuntu mayekubingelela wesilisa oclean nje ongenalutho ukuthi wena awusezukuvuma, ngoba into eqala la ikuvumeni. Yeah, uvume uphethe kabe mhlawumbe bathi hayi ngicela ukuphathisa, akumphathisi, uyambona this is a good guy, and then aqala kubuza igama uzo refuse. Kungongobani angithi uma umuntu wesifazana ohlakaniphile owaziyo ukuthi umuntu wesilisa ufikele ukuzothatha empilweni yami, aware ngazo zonke lezi zinto. Kanti kungani abantu besifazana besitshela amagama wrong? It happens, we do that because unqena ukuthi ube rude, kodwa at the same time awumtsheli igama lakho. Uzomtshela igama wrong but izobuya back kuwena lento ukuthi ish guys I need something like this. Uphinda futhi I need something like this. Okay, like what? Ngiyamdinga umuntu ozofara usizo ngamcelile. Angithi ama emotions khuluma ngayo ama emotions. Yes, umuntu uthinta ama emotions akho. Okay, uyidlulela wacela ukuphathisa and mhlawumbe angakubuzi nanegama futhi angakucini nani akubuza igama but angakuceli number, because most of the time abantu besifazane baba aware ekuthenini abafuna ukunika number, but igama abathathi kakhulu even though is so uthola ukuthi akusize aqede angakufuni number. Because thina into esiyazi ngabantu besifazane ukuthi
ufika umvezela ukuthi I'm offering this service because we have noticed ukuthi ilento ashoda ngaya ngenayo. Yeah, true. Uthinta ama emotions akhe. So as soon as wathi into vele available engenawo lonto leyo ngeke kwenze ungafiki lapho ufuna ukufika khona. Yazi ukukhamba umukela usizo kubantu ongabazi kuyi weakness enkulu le kumuntu osifazana. True. Umuntu osifazana nongabe udinga ulift kumele kwesinye isikhathi enza ngathi akawudingi. Right. Yabo. So that's why it's very important to keep your circle small at the same time isekele yakho ezumuntu osifazana oyikhiphile kube isekele waziyo ukuthi iyokusiza nongabe ustakile kwenzakalana empilweni yakho. Yabo. So uma udinga usizo ngamanje ucela komunye umuntu osifazana ongamazi then ukucela kumuntu wesilisa ngoba umuntu wesilisa uhleze efuna imbobo yokungena noma usehleze efuna intuba yokungena empilweni yakho. So lo ntutshana encanana oyivulayo ingakwenza ukuthi igcine ikwenza umuntu olunye uhlobo lomuntu wesifazana kodwa ungalona lo hlobo lomuntu wesifazana. Ukuhamba uhike nje phakathi kwamabili ebusuku kukodwa lokho mina njengomuntu wesilisa ngingenza nje ngibone njengomuntu wesifazana who's not responsible at the same time weak for me to win her or ngimluthe or ngenza something. Mangizosuka la eJozi ngiyekhaya angiexpectile mina ukuhaya kwa umuntu osifazana and angifuni ukuhaya kwa umuntu osifazana ngoba ngiyazi ukuthi indlela yami ebheke eJozi siyefika eNatala ngesifike singashelananga futhi ngesifike singathandananga. So kwamina umuntu wami uzohamba emestradini hambe hike kukodwa lokho kungibeka ngokusobala ukuthi umuntu wami maningi amathuba ukuthi akaphephile ngoba endleleni baqala baba na conversation umuntu angamazi conversation iqala kubuzana negama angeke ungamtshela umuntu igama uzohamba indlela kusuke kuzo uzofika ku10 uyaqala open up uyangixoxela ukuthi uyapi kwenze njani angeke ube yilento ofuna ukuba yiyo especially ongasone sakho. You can only be yourself and be who you want to be in your space that you own. So you cannot tell me ukuthi usemotweni yami ngikusiza uzonqaba negama lakho ukuthi ngikuncenge ukuthi wena ungitshela igama lakhe emotweni yami. Angeke unqabe ukungitshela ukuthi uyapi. Angeke unqabe ukungitshela ukuthi ubuyapi. Angeke unqabe ukungitshela ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Because sengidinga usizo lami. So amanga angeke waqambe sesifike KZN. Uzowaqamba gcina wabona ukuthi somewhere somehow akubambisa yabo so they catch up with you. So now you start telling the truth. So that's why ngithi mina umuntu wami osifazane once umuntu osifazane okhonza ukuhike ngiye ngibone weakness ukuthi umuntu wami khona la akafika edideka khona ngoba bafana bamapolo ebamba uFront City ngaka left maningi amathubu lo muntu wami ngashaya manje la endleleni yabo. So same story nomuntu nami ngimhike umuntu uxoxa ukuthi nendoda nihamba la endleleni kodwa le ndoda axoxela ngayo uyabona indoda ngizoyibhitha ngoba ziningi manje izinto engiyibona ezingamathuba ukuthi ngamshala umuntu osifazana ngokwenkulumo maqede ngemhluli. So now being emotional telling umuntu wesilisa ngempilo yakho lokho kukodwa kuyingxenye ethi wena nalomuntu wesilisa usuvumelile ukuthi kube nengxenye empilo yakhe akayithathayo and now you are open ukuthi akazi ngokuthile ngawo. So now ukubuzile igama lakhe izolo wakuncenga for 2 days ungafuni ukumtshela igama lakho or wakuncenga leso sikhathi esithile ungafuni ukumtshela igama lakho. The moment umtshela igama lakho uyahlonipha igama lakho and then usefuna okunye umuntu wesilisa uzokulead uzothi deep end angene deep. Mayingena deep he will tell you first about impilo yakhe. Mina ngibona nje akunabazali ngashona lo mama nobaba kwakuthi nokuthi ufica ukuthi nabazali bakho abashonanga mhlawumbe bayahlukana baya divorce noma kwenzakalani wena manje usuyaphapha mina nje la ngihlala khona ngihlala ekhaya kumama ngoba ubaba wehlukumeza umama wasaya divorce njengamanje umama utholele nomunye ubaba mina ngizwani kahle nalomunye ubaba umuntu wesilisa ethola ithuba lokuthi ona umuntu wesifazane engingathola ithuba lokuthi ngimhlenge kule situation yakhe kumhlengeni kwakhe ngikwazi kumyuza kahle. So each and every point akaluser going forward sesongena manje ko physical liqala lapho ihambeni nawe kudla nawe kuhambisa ku physical. So yonke into iqala lapha emotional ngokubhayiza kwakho ngokuthi uhamba ushare na wonke umuntu wesilisa onganayo ishow ukuthi uyafisa nokuphetha nayo impilo yakho yonke naye. So once you start sharing izinto you share izinto wazi ukuthi angeke usole egcine not ngoba uzohlekisa ngawe but ngenxa zokuthi this thing isho likhulu kwena it's very deep. It's not something that you can share nanomuntu nomuntu wesilisa. So abantu besifazane baqala lapho abantu besifazane bacabanga ukuthi thina sifuna ukulala nabo kanti once nje mina ngazi inkinga zakhe sekuphelile. Now I'm not coming back to you tomorrow. What yenzani lento le emhlizweni yakho usungitshelele mina hayi ngareshwa sibanibani wenza ukuthi nokuthi you getting deep and deep and deep and deep and deep and deep and tomorrow ngisakufonela ngisakukhuluma siyenzani lento empilweni yakho njengomuntu wesifazane sharing that deep obviously it's going to cause damage and a lot of pain. We understand but then again uma ngabe ngayitwista lento ngiyithene around yes
yes, it's emotional, nani, we overshare, we do all of those things. What happens when Leo position is ithatha umuntu wesilisa? For an instance. Yes. Umuntu wesilisa okuleyo position than me. Where because it's esikhathini samanje you find ukuthi there's women abane Tuan abangasabi to approach umuntu wesilisa and say, "Hi, Buti, I like you," and bona. I couldn't contain myself. Ngibonile lapha ngakuthanda and ngifuna lento yethu ukuthi iye phambili. I think we've sakhuluma ngalento ngolunye usuku Snow Price ukuthi ukuthi umuntu osifazana ukushelile that doesn't mean ukuthi akayiphethe kahle. But at the same time we are acting yena lento ayakhuluma uyicabanga kangakanani. Angithi wakhumbula ukuthi ngithe isuke esinqumweni. So now isuke esinqumeni sokuthi wena you are ready to be stuck with nomuntu wesilisa, which means before I approach you wena uz approachile ngami waba ne meeting wedwa ngami wavumelana ngevumelano obanazo ngami wasubona isoka kimi ngokuphelele wasubona ukuthi I can also share some things with ukwazi which is emotional, physical na zonke lezinto, which means whatever okuqhamuka kuqala nokuzofika kuqala kukufica ready, which means nongabe mina ngilala nawe ngiyakushiya ubusu ready ngakho konke lokho noma kuzokuhethe egcineni, but you know ukuthi there is no regret because isivumelwano senze wedwa ngaphakathi ukuthi nongabe ukwazi udlala ngami ke nongabe ukwazi udlala namaqedwe yangishiya okanye ukwazi ngixoxela inkinga zami ethile amaqedwe yangishiya, but isivumelwano senzile ngaphakathi kwena. It's not wrong to share information ngawe kumuntu ongamjwayele noma umuntu ongamazi as long as ivumelwana nawe ususenzile ukuthi njengoba ngishare into ethile nethile nomvelo akube yinto ukuthi angangiyisole kusasa noma ukuthi sathi uhambe engangiphi lento bengiyidinga. So mina if kuyimina umuntu wesifazane o approach wena angithi sesakulento yokushare nami. Yes. We understand. So ake ngithi yimi ke manje ngicupha isoka kuwe umuntu wesilisa. So how do you take it when I'm the one when I'm the one who's approaching you ukuthi I want to have a relationship with you? Izongithusa musafika ayikazi kwenza ekwehlakalela ayingazi ngangehlakalela ngalendlela osho ngayo ukuthi like confrontation usually ngendlela engijwayele ukubona ngayo ukuthi umuntu mena abangani mhlawumbe wazi abangani bakhe ayipass message via abangani uthi I like that guy something like that maye ngiqonda straight and most of the time angifuna ukuqamba manga mengabe ngoba lento lena iyasebenza ukuthi ukhule ngayiphi indlela true asijwayele thina lento ukuthi umuntu esifazane kuyena onqonda kubetter kodwa if kuqhamuke abangani ukuthi thina I like that guy so kuzwakala better lokho awu unganqonda sengizoshaya amahloni phela manje ngiyindoda manje ukuthi ngishela so in your own opinion uthi kungcono if is through someone else then ukuthi umuntu esifazane aze kuwe straight. Mina indlela engcono kudaliwe nje ukuthi thina kumele sishele bafethu sesingazama ukuyishintsha sibe brave because of ama human rights and all this or democracy, but kudaliwe ukuthi mina I must approach. So kuyenzeka ukuthi mina ngiyayithithizela uthothi wena uyangithanda yabo kodwa mina ngakanaki nje khona abanye abantu abaslow uthothi siyafika like mina mengifika nje eGrovini ngeke ngifike eGrovini sengicabanga ukushela mangiye eGrovini ngiyophuza njalo so mengabe uzizwa ufila kanjalo kungcono iziningi indlela zokungindicate umuntu esithina soyiki kakhulu sikhulula kakhulu uresponda kwethu compared to okwethu iningi indlela ongangibonisa ngazo ukuthi wena usufuna something right? So ungathi nje straight ngimase ngebona masuqedile yabona so that means ukuthi nawe you've made yourself vulnerable to me to show ukuthi you are interested because then now ngithe scared and then quick you are allowing me into your personal space. Njoba ngishilo ukuthi umuntu wesilisa uyathatha singabathathi thina yes inature yethu siyazingela yabo yes inature yethu ukuzingela so angeke ke inje ibone ibaleke lenyamazana ukuthi inyamazana ilethile njeni akusho ukuthi nje ayibaleke inyamazana emayize njeni nje ihlangabeze so nina ezinyamazana masiza kunina kumele nibaleke. Oh, so lokho ukuthi niyize nje ku right. Okay. Yeah, ku right should it but now siqhubekela phambili with the intimate part. Yeah. Remember still we have 4 different kind of intimate. Yeah. Sengichazela emotional ukuthi i-risk kuphi which leads ilidela ku physical. Yeah. So now yes, but before sorry before move angithi le emotional sichaze
from iphathi yokushilana asifikanga way iphathi sindawonye manje. How do we control our emotions like sindawonye? Aseko manje kwi level yokuthi siyashelana, yes. Yeah. Like let's talk about umuntu omaziyo. How do we share our emotions with each other now? How do we communicate our emotions? Because ukuthi ubuke mhlawumbe kubabone abantu besifazeke kuzokhuluma ngani. Mhlawumbe kubabone isikhathi esiningi if uyindoda ungenza understand ukuthi sometimes uzokumfika umuntu wakathula endlini engakhulumisi ungenze lutho. Mhlawumbe for 2 days futhi and ephinde futhi akukhulumise kube normal. Ungenze lutho. If umuntu ongathembekile uzozuyisolo ukuthi hey ngenze into wrong kanti akana ngisho akunalutho futhi oyenzile. She's going through so emotions. how do you as umuntu wesilisa ukuthi udila kanjani ukuthi ufike kule level of understanding ukuthi uma understand even tuyithulele nje. Abantu besifazane bayadelelwa emvelo. Kufanele nje before ngichaza le nto leyo. Abantu besifazane bayadelelwa mfethu. Abantu besifazane mfethu babukela makhaba abantu besifazane bazongivumela. Abantu besifazane mfethu bayadelela mvelo. Yes. Ukudelela kwabo futhi badeliliswa kweingane. Njani? Umuntu wesifazane usebenzisa ama emotions ukukulimaza. Elimaza wakhe ama emotions. Yeah, 100%. Without being considerate ukuthi whatever emotions akawabonisayo mina ukuze ngimsupport akabe phambili to let me know ukuthi there is something going on, right? So ukucasuka ngingakwazi ucasulwe yini maqeda uthula ungangikhulumisi noma ngithi ngiyaxoxisa ungafuni ukungifaka in your space. Remember, the best relationship is a relationship where you can support your partner whenever kuna problem. So when your partner is not doing well or feeling well, kwi rejection ukuthi athule ngakhulumi kodwa nibambisene othandweni. Ingakho ngithi bayadelela ngoba most abantu besifazane bayakwazi ukuthula angakhulumi kodwa ukhona endlini. Now usenzani uselimaza wena ukuthi nawe umcasukela ungazi ukuthi ucasukeleni. So now exactly yabona ingakho ngithi bayadelela. Ungazuyiceba into engekho. Ungazuyiceba into engekho because manje uyazi khona into yenzayo uzozuyiceba khona into yenzayo. Lokho ubuzuthi favorite ngicathi imnandi lento ukusilimbuza favorite. Yeah, but mawuhlala na you get to the point where mekunjalo because sometimes kuyenzeka ngalezi cards zabo lezi uthothi uyabona ukuthi mekhuluma na uzoona nje. Uthothi uyabona nje meqala ekhuluma na uzoona so decide ukuthula. Yeah. So wena mawulokhu umbuza ke manje but uhamba ugcina ukunderstand ukuthi ayime nje ngiyathula nami. Uzobuya mayisela kakhulu. Iproblem noma ngayithathi ngisakhuluma. Mina mangathula ngithule ngicela ngihamba ngohlala osiphelele unyaka wonke. Yazi lento mfowethu ngiphume kuwena ngempela. Ma wathula. Mina ngizwana ngempela umuntu othula mina mangicasukule ngakhuluma. Into that's I think akuyona into ebheda mhlambe iyabheda kwabanye abantu. Yeah. Ngiyaxolisa ngizokuphitha. It's okay. Mina mangicasukile. Angicasukile into engayazi. Ngifuna ukuba nesiqiniseko ukuthi ngicasukeleni ngiyithole nami sengimdala ngithi. Ngiyithola ukuthi yini lengicasulile. Lengicasulile ngalungiswa bani ngalungiseka kanjani. Umuntu wami enginaye endlini mangicasula umvelo ngiyamhleba umvelo mina kumuntu wami. Ngimhlebe ngibe ngizazi ukuthi at some point khona la ngirong khona kumvelo njengoba sixabene nje. For the fact ukuthi ngicasukile ngicasuka ngoba ngifuna umuntu wami njengisupport simthuke sobabili umvelo. Yabo? Simthuke umvelo. Mesuba right. Noma ngingaqhubeka ngicasuke. Yeah. But ngimcasuka nje useyazi umuntu wami kwenzakalani. Yeah. Nina yebo useyinsukwini zakho. Uhlula yini ukusho sithando sami? Kulezo nsuku. Athi uyabona sihlala sana. Namasuthi ngiyabona sekuyinkinga phela mina nje mina ngibona ukuthi kumele ucasuke. Hayi kanjani? Ngibona ukuthi ama hormones athi athule. Of course. Athi ungasho ukuthi kuma hormones. Athi lalela I mean ngiseyinsukwini sesithandana isikhathi esinganani obviously uzokwazi ukuthi around this time insuku zami ziyafika zikaba ngifuna ukuzwa mina ngimele ngazi insuku zakho ziyafika ngazi nebirthday yami mina ngimele ngicreme insuku zakho ziyafika. You guys don't keep dates. So manje ngizokhipha kanjani ama date insuku zakho ezifika. But then I can even tell you ukuthi okay namhlanje sekunje or mhlambe ngikutshele prior before kwenze. Okay, so there's this thing called EPMS where it's a premenstrual cycle or syndrome or something. So kulelo viki
experience certain types of emotions, hormones akayashintsha, like Yes. the levels are like up and down, yabo, doing whatever. So that's like a preparation ukuthi sekuza insuku zakho. So mase ifika insuku zakho, whatever biyenzeka kuleli viki times 2 manje. You understand? Okay. So but then like ngise insukwini zami, you will know. I think You will know. It's not like you yeah, won't know. I think indaba yama emotions, just ukuthi is conclude nje, indaba lento yama emotions, it's part of understand umuntu. Like react nje to ama emotions, it's part of understand umuntu, because ayikhi kakhulu ekutheni le relationship le iphumelele. Yeah. And also it comes back to lento bengifuna ukisho eqaleni that I just remembered now ukuthi some of us bantu besifazane angingathi bonke, because I might be wrong. Siba angifuna uqala imbi nabantu besifazane ngiyabazi. So it comes back to abanye bethu siba nama expectations when it comes to emotions, when it comes to a lot more other things. You understand? Uthola ukuthi mina in my head ngiyazi ukuthi yini engiyifunayo or engi-expectile from you, but by not communicating leyo nto leyo, it makes things hard for you. But mina ngi-expect ukuthi you should know. We understand? So ngibuyela back kulela point lakho bulisho eqaleni ukuthi umuntu mangabe ngakutsheli, then wena ngeke uzwazi. Mangabe ngikwatile ngingakutshela ukuthi ngikwateleni. But then sometimes you find ukuthi it's difficult for me to be straight up ngaleso sikhathi and be forward ukuthi okay, ngikwatela ukuthi nokuthi mhlawumbe I can only be okay if I sleep over something. Njengami nje mina mangeke ngakwata namhlanje, I need to sleep over leyo nto leyo. Kusasa ngiyazi ukuthi definitely sure ngizovuka feeling a lot more better and different than I was ngayizolo. Which means ngayibeka ukuthi kuya nangabantu besilisa umvelo kubuka ngathi umuntu wesilisa oyiunderstandayo. Mina ngiyafuna ukukusupporta. But awukwazi. Nathi angikwazi. Ngiyafuna ukukusupport. I'm different. Ngifuna umuntu wesifazane menenkinga. Is it inkinga yama periods wakhe? Inkinga semsebenzini? Inkinga yimi? Inkinga isendlini asinakho ukudla? Inkinga ama finances? Just ngitshele. Ungitshele futhi ukuthi awufuni ukukhuluma ngakho. Baby wami nginenkinga ethile, angikho ready ukukhuluma ngayo. Don't feel bad mangibona ngithule. It's fine, qhubeka wenza into zakho because ukuma kwempilo yakho kumisa impilo yami ngingazi ukuthi wena kwenzakalani ngoba sendawonye, yabona? So mina ngisebenza ngami. So if I'm not feeling okay because ngibhizi ngicabangana nawe ukuthi yini lekuphethe kabi, ilimaza mina. Yabona leyo Ntsele ngiyakuvumela kuyo, but also kuya ngokuthi i-background or ngizothini i-foundation ye-relationship yeni iqale kanjani when it comes to such things. Because okubalekile ukuthi uma ngabe uzoleya a foundation as strong enough ukuthi ni-communicate whatever it is or izinto ezi-important ey'fana nazo lezo ukuthi ungitshele ukuthi okay mase kune-stage esinje or mase kunenkinga enje ngicela ungitshele, then kulula for mina ukuthi ngi-understand. But if mhlampe sizoqala i-relationship with i-foundation engekho strong, obviously uphahla mali yaphezulu yabo sizoloku sintenga mangithi uphahla liyaphezulu sikhuluma ngawo ama emotions siyaphezulu siya ku physical whatever, we understand. So if sizo layer down everything or every possible thing esingayicabanga masiqala ukuthandana ukuthi okay this is what I'm expecting of you, then kuzoba lula going forward ukuthi ungi-understand nami ngik-understand. Because for us to get into physicality and ukuthi ngibe physically there for you when you have ama emotions akho engekho right, ama emotional support. The emotional support doesn't come only with emotional support, it also come with physicality. So if mina ngiyakwazi ukuthi wena when you emotionally not okay, for me to support you I need to be physically there. Yangithola? Ungithengela ama goodies. Yangithola. So now uma emotional kodwa futhi manje mina ungivalele ngaphandle, at the same time expect mina futhi ukuthi ngikusupport. Ngikusupport kanjani ngingazi ukuthi mini problem noma ubani problem. So mina ngisamile ekutheni umuntu wesifazane, abantu besifazane this thing ingabantu besifazane emvelo. Bonke abantu besifazane eSouth Africa siyacela bakwethu. Sitsheleni ukuthi awukho right. Sithando sami, ngicela ungayixaki ngami. Hamba uyibukela ibhola lakho, hamba uyodlala ibhola, ukwenzeka into ofuna ukuzenza, uplome nabangani bakho. Kusasa ngizobe ngiright, ensuku ngizobe ngiright. I'm not promising ukuthi ngizoba right nini.
just know ukuthi ngiyakudinga eduze kwami uma ukuthi uyamazi umuntu akujabuliswa yini then you start doing izinto ezincanyana ukuthi uzame ukumjabulisa then ukuthi umuntu akushiye ulenga ungazi ukuthi yini angene endlini kuye emsebenzini ukwateli angene ahambe empedeni afika lala mayivuka empedeni ngicela udownload i-app ke because angithi you can't keep track of ama dates ami nani no besides ukuthi useyinsukwini not only ukuthi useyinsukwini you not only insukwini kodwa mostly nidele isidalo senu yabona so niyazi already ukuthi siyadelela yes siyacela phela angithi siyacela ukuthi thini ukuthi sinisupport. No, I think in the engathi wrong from a side indeni kakhulukazi no keeper izinto ngaphakathi kunini. Yes for example even though uyazi ukuthi mothi mina yazi ngiphethwe isilumo nani angizokusiza ngalutho ngik-expected ukuthi ngithengele chocolate ungithengele ini everything ama cravings ngina hayibona nama cravings hamba ngithengele okay something that's going to make me feel better but ipoint engifuna ukuyisho before dlule ngiyacabanga from i-view yabantu besifazane or iside indaba ukuthi mengizokutshela it's like wena mina kaze ngishonelwe umzali wena wakwashonelwe umzali any comment mina engayenza engaze ngiexperience lento kushonelwe umzali ngiadvise wena oshonelwe it doesn't mean anything. So the same thing with lento yama emotions if ngikwazi kahle umuntu wesifazane ekwazi ukuthi awuyazi lento ukuphathwa isilumo ukuthi ibuhlungu kanjani so bona bagcina bekuvalela ngaphakathi lento ngoba bayakwazi ukuthi vele awunayo iview yalento la awunayo experience ngeke ukwazi ukungisupporta the way ngifuna ngakhona ngoba ngifeel lento engiyifilayo but leli point lakwazi libaleka kakhulu ukuthenini kubalekile sometimes ukuthi ay baby yazi nginesilumo nje so ngifuna ukusheshe ngilale nje ngiyanqana nanokukhuluma ukuze ayibukele ibhola ayibukele TV ngikhululeke futhi ngibheke ezinye into ngizame ngixoxe nazo sithethe nazo ngifilisa better ubuka ibhola lani ngiyadlala ufuna ukubambe futhi lalela yazi ukuthi umuntu wesifazane mfethu unokukwatela naye ilutho abayikwatela ilutho why kumele sihlezi sijabule akwatela ilutho ngoba ufumeza wena nje uyindoda ubona uhlumezekile now mhlawumbe usuke ufuna attention yes of umnika course kanjani athi ngindike mina I think mina ngama relationship into engizonto kunayo mhlawumbe futhi ngakho ngiyipersonal when it comes to lento le ama emotion nendaba umuntu wesifazane akuvalele ngaphandle that's the most thing engicabanga ukuthi i-torture umuntu wesilisa and I think lonto kumele beyisebenzise makutwithine sonile but abayisebenzisi kuphela makutwithine sonile bavele bethule bayisebenzisa yonke indawo so wena njengomuntu wesilisa uyiclaimile ukuthi lento ukuthulwa ngingakhunyiswa makuyimini owonile namhlanje uthi wazibheka ukuthi ngone ngani ngenzeni angikhunyiswa so now let's go to physicality. So now physicality isho ukuthi siyabambana which is hugging ukuxhawula ukuqabula ukukhaklisha yonke lento ukuqabula ungaqabulana nesihlobo sakho ukukhaklisha ungakhaklisha nesihlobo sakho yaw ungibheka kanjani ungakhaklisha nesihlobo sakho kanti uma akho ukhaklisha no ukhaklisha nesihlobo sakho ukhaklisha makho umama kasihlobo sami okay umuntu wake uyigazi lakho uyakhaklisha negazi lakho yes uyakhaklisha futhi nomngani wakho bakhona abangana abagay kodwa abafana abakhaklisha nezintombi zethu awukhaklisha umthandana the whole point awukhaklisha nomuntu othandana naye kuphela that's the whole point so all this kind of physicality uyazenza na wonke umuntu wesilisa uyazenza noma umuntu wesilisa ongathandani naye but now the problem athina ama boundaries kuyona yonke le physicality sengiyibekile what are the boundaries when it comes to a physical touch? See, I don't personally I don't think ukuthi it's okay for me to cuddle with umuntu wesilisa phuma ekhadlisheni singazwani phuma ekhadlisheni la sila shake his head physical shake your hands. I'm very skeptical when it comes to that. Hugging a handshake, yes, it's fine, but ukuhagana okay asibambela ku handshake ibambi hug okay we handshake uyaqhamuka manje ake ngithi siyazwana uyaqhamuka manje umthola ngihaga umvelo we understand and ungithola nje ngisase serious ngimbambile then mase uqhamuka sesiyadedelana it's an honest hug uyabo wena usuzoyithatha kanjani nami ngize ngithathe kahle I'll be like hey kwenzakala but like ibukela into lana nje ngendlela esimple like umfazi kamfweni angeke ngithi umfazi wakho nje kumele kube nzima
kumina even nanokumxhawula mengithena nje sawubona ma ngimxhawulile akumele ngize ngifike ukumbingelela ngesizotha right yes yes but makuyintombi nje hawu soyihaga sonke impela yes makuyintombi nje soyihaga sonke but makumuntu engimazi kahle uthi ngisho ngakuthiwa awukho serious ngaye but nje mawumuntu wakho kumele ngishiye leso space ukuthi nje sawubona ma ugcine lapho kungabi singathintana ngoba wazi ukuthi izinto ezinye izinto ziyenzeka awazi mesingathintana amagazi kwenzakala ngoba kunento kuthiwa energy le nto kuthiwa energy enye into le yana lento kuthiwa energy ukunele kuhlangana amehlo nje ku energy we understand lapho awukakabi even physically nalo muntu uthola ukuthi futhi lo muntu okapproachayo already yena usenengqondo zakhe ezithile useza kuwe hoping ukuthi mhlawumbe uzokhaga or uzokuthinta but then mayisekuthinta manje sekunenye development yama feelings ahlukile you understand yazi ngiyithanda kakhulu lapho because abantu besifazana abaningi still nale physicality nale ukuba physical abayithathi serious ngalendlela le engakhona ngiye ngithi mina kunamanye amantombazana ahlukile man angazi ngithanda nawo because mina ngiclams ngiyayihluphela futhi angeke ngikwazi ukuthanda namantombazana lawo namantombazana la khuluma izingisi into yabona la ngazuthi kuthiwa ama coconut ama snob yabo lezi yangane leza ngendlela ezihlonipha ngakhona i physical touch it's unmatched to any kind of a woman ekhona emhlabeni kuze kube ngasibadelela yazi ukuthi umuntu wakhona noma ubingelela ulapha ela futhi umbone ukuthi and they so friendly by the way friendly in a way ukuthi she's trying to show you that I'm not being rude but there are boundaries boundaries it means izandla zakho uyigcine kuyena uyaqala ukubona she cannot touch you and the way engakhona she can never hug you because she understands ukuthi angikwazi why mase ufuna ungiqhawula sokumele sithintane and bayilezi inhlobo lezi ezithi mayihambe nabantu amadodazo ufuna ukukotela kosamola ingakho mina ngilunga kulamantombazana ufuna noma indoda yakho ipusha inqola usekotela lamantombazana bayise physically abe physical ngalendlela exakile sihleli sithe nje nama yabona lo hlobo lamantombazana lo bahamba ekuhlangene izandla kanje she understands ukuthi lokhu ngikwenza kuphela kumuntu wami but kunentombazana ethi nithi nihleli nje enjoyelene isekubeka unyawo kanje yabo yazi lamantombazana snob nongabe nimabulayi lapha ebank mekathi yahlehla yakugcoba igxumime eceleni ixolise because ukukuthinta akuyona inhloso yayo and she understands ukuthi igxobile kumele ixolise mayisiqeda ima eceleni ikubheka ukuthi awusaphinde kwenze uxobeka if I may kune angazi noma ngiyacabanga ngizongivumela la siqhamuka khona I handshake it's harmless mina for me I handshake it's indlela engingakhombisa ngayo ukuhlonipha ngilethe isandla ngesinye ukuthi ngiyakubingelela it's fine akuphelele la mina for me I feel like I handshake is harmless usho kuplan buya khona mina ngibuye emnambithi nexhawula ngisho how come on umuntu awumxhawule nje wena mina lani buya khona animxhawule nje umuntu esikhathini samanje not strange okay obviously not strange thina sifuna ukubingelela right futhi umuntu wesifazane but what if umuntu ukunika isandla umuntu wesifazane la sibuya khona kaZulu ngokweqiniso nano ukuthi ngathi uyiconfuse lento lena nomuntu omaziyo yabona I-strange ugcina ngosawubona obviously I-strange angeke ngisukele ngesiqhawulo you understand and lento yokuqhawula into engiyithanda ngayo uma ufuna umxhawulo umuntu yami indicate laqala isifana nehug uyabona uma ungabe usondela intombazane ngisho kuthiwa mhlawumbe seniyaqala seniyajwayelana if ingakakulungela ukuthi ikhage uyakhona ukubonisa body language i-body language yasho kanjani nokuqhawula mesikhipha nje izandla uyibekela izandla zakho uzokhona ukubona sijikise before azaskip isandla so kanti ingani siyibambe iqakala ngoba inhloso sike sifuna ukuqala sibambe esandleni menqaba ukuthi sibambe esandleni siyeqakaleni cause iqakala ngekulibalekisa njengesandla angithi chaza khona ukuthi awukwazi ukuvelela nje lesandla kumuntu wesilisa ongathandani naye akubambe so intombazane yasekhaya ufika kanjani kuthina uyibambe isandla ingoba uyiphula nje ngoba vele isibalekisa uma usukwazi ukuyibamba intombazane uyiqhawula uyibhucaphuce kunalesa sigange ngawumvele kuthiwa uzunyakaza umuntu uthi uzuthole lo thuba lokuthi unyakaza umuntu phakathi osandla sentombazane ulithole kanjani lelo thuba lelo what does that even mean then asazi kodwa sasiza ukuthi lento yanyakaza esendaweni ethile sasiza ukuthi angazi ukuthi sebenza kanjani yabona leyo I feel like it's just out of hand
Yeah. Isiphumile nje but le handshake like to be Uyangidelela honest I deep kakhulu for a strange because ikhona insizwa ngapha enkandla mekwayikhawula nje sekuphelile mekwayikhawula sekuphelile so nina basenkandla no Yeah. kwaZulu uma intombazana ohamba uxhawula yabo so ingakho ngithi lezi ingane lezi ezingama snobnyana lezi ngane ezingama snobnyana ziphethe lo ushuni loyo thina kaZulu esithi uyinhlonipho kodwa mase sibona into enziwe lama snob lawo uyithathe ngazo lento iyadelela kanti ayideleli understand ukuthi mina ngithintana nomuntu wami kuphela ukhumbula ukuthi umuntu wesilisa mezokhaka mhlawumbe inhloso yakhe ukuthi nje ekufila amabele lengane ahlaba komnandi wena mfana ahlaba komnandi wena kanti useqedile na tekuzele yezwa lento lana wena ulalo wazothi mba uyazi ukuthi ukhaywa indoda ngentshebe ongathandani nayo ukuthi nginyanyisa kanjani but omunye umbuzo mhlambe engingawubuza because sometimes akumele sibuke kulungiseni kuphela because kuyenzeka ukuthi ngigulele emakhaya lento okadlisha ngiyenzi ngivele ngishisele nje umuntu uyangibamba so angizenzi lezo zinto lezo and then kuphinde kufike lana ekuthenini indaba okhaka nje angizenzi so ngicina ngokuthinta ngempela mase ngifuna kiwe lapha indlela abantu abadala bebephila ngayo okuthintana kakhulu mase kiwa lapha kakhulu yabo wenza njani ke ukuthi lo muntu uyambona ukuthi like una wonke ama qualities but into inkinga akekho emotional attached to you or physically or emotional attached something like that but udila kanjani nalonto ngoba ikona insizwa ngempeleze kanjalo ukuthi even nokuthiwa inokuromance noma ungikwenzani azingeni I feel like when it comes to that umuntu wakho uyamjwayeza uyamfundisa uya-understand you communicate indlela ofisa ukuthi akusupport ngayo either emotionally or physically if mhlambe ihug into engijwayele I'll give it to you. Uzoqala unginike a cold on you like yini le you understand but as time goes you'll get used to ukuthi ayanda kahle kahle mayingena endlini uthanda ukungihaka you then get used to something like that so I feel like it's something that it goes back to communicating ukuthi umuntu akwazi ukuthi wena this is what I would prefer mina nje ngifana nje ngebhova lenje mina ngithanda ukuphetlishwa njengenje kama ngizolala ebusuku umhlanje ngibrushwa mina into vyayo nje bekwazi ngeza leyo dang right mina ngifuna nje umuntu ongibrush emhlanje kanjani mina physical ulala ubheke phansi ngithanda ukulala ngibheke phansi mase angizwa nje into zangathanda ukuthintana mina ngifuna ukuthinta kanjani like njengenja nje phela mayilela masiyazumeka it's more like massage nama especially ngalezi inzipho zabo umuntu yabona mina ngifuna umuntu angithinta yabona umuntu osifazana uthanda ukuthinta mina if umuntu osifazane ethanda ukuthintana noma engangincishe ezinye izinto umuntu osifazana uthanda ukuthintana ngihappy so maningi amathuba ukuthi mina ngakushadela ukuthi ingoba angikucela ukuthi ungithinte uyangazi mase kwesikhathi sokuthi ngilale uvele nje ungibrush ikhanda mhlawumbe ingakho ngibanjwa nakangaka lezo zamafoni ngoba mina ngivele ngizumeke kufakwe nesithupha sami khona la ngibona ifoni isiphenqe so mina ngiyathanda ukuthi ngathi umuntu angibrush ikhanda ezithi wenza ngathi uyangiluka noma zincane inwele wenza ngathi uyangiluka wenza sami ngizumeke so that's how I love physical ukubanjwa is everything ukubanjwa thintwa nje yazi le ihambelana nani the attraction you have nomuntu wakho cause without the attraction if awukho attracted to umuntu wakho that physical ngakuthinta nje but ungenza lutho nje phela kuyenzeka vele phela ngingamthanda ngithatha lezimzimba ngihamba nemkwabo I understand so it goes with the attraction it goes with communication it goes with you understanding umuntu wakho ukuthi yini ayithandayo when it comes to kulama topic esesiwacoverishile up to so far we understand so kunento that's going around manje abakhuluma ngayo bathi there are 5 love languages or something where there's your physical touch your attraction your quality time gifts yabo receiving gifts words of affirmation and acts of service so kunabantu abaprefer lezo zinto lezo per category ukuthi okay mhlambe mina I prefer ukuthi ukuze ngikunike that petting oyifunayo kufanele unginike a gift or kufanele ukuthi ungiaffirm ukuthi okay yazi ugqoke kahle namhlanje umuhle in physically uyangincoma obvious so sengizophuma ngilokho njani ngaphandle knowing ukuthi umuntu wami ungicomplimentile and what not you understand so it goes
with attraction, it goes with communication, it goes with understanding and engicabanga ukuthi abantu besifazana abaningi into abayithanda kakhulu from ukuthina zabantu besilisa bathanda ukuthi ube mentally and intellectually wise ube khona for yena available. Yes yabo. So umuntu wesilisa lezi zinto zo intellectually zo mentally akuzona into akapheka kakhulu attention kuzona lezi zinto zabantu besifazana. But if uyindoda you can always master ukuba mentally and intellectually there for your woman. Yes, it's everything for umuntu wesifazana because umuntu wesifazana always uhleze nama ideas. Ama ideas ufuna ukulalelwa, ufuna ukusizwa, niwashare amongst each other. Ufuna ukuthi nisizane when it comes to ukukhulisana ngokomqondo nokukhulisana ngokwempilo. So umuntu wesifazana uyamthanda umuntu ovocally at the same time athi meyikhuluma athola ukukhula kulowo muntu loyo because akukhona kuphela ukuthi ngenxa zokuthi uhluleke ukumenza kahle embedeni, but ungamenza kahle embedeni ufica ukuthi eyintweni zempilo ngokuqhubeka nempilo nokusizakala eyintweni zempilo awumsupport and support uyithola kwenye indawo. By doing that ukwenza wena njengomuntu wesilisa ubukeke njengomuntu ohlulekayo ukumsiza going forward at the same time kanye nokukhula. So ungayidlala indima yakho but uma ungakwazi ukumlalela umuntu wakho uhlulekile ukuyidlala indima yakho. Uma ungakwazi ukuthi ube khona ngokomqondo uphinde futhi udile ne-mental state yakhe ube there whenever she's feeling down, she's feeling not okay and at the same time umlalele as umuntu wesilisa usukuhluleka ukudlala ilokhuzana. Remember masiqala i-relationship asiqali ngokuthi sifuna ukubhidliza something that's already been there or that should be there. Masiqala ubudlelwane bethu siyakha. So ukwakha it doesn't only come with ukuthi ngikhulisa ikhaya lakini or ngikhulisa isibongo sakini nani. It also comes with ukuthi wena as a person or as an individual ungakha kanjani when it comes to such izinto. Because if awungisupportive vele then I'm going to start thinking okay what's the next step do I need to take now ukuthi ngithole lezi zinto lezi from this person. I think it's always difficult ukuthi ube sebudlelwaneni nomuntu ongakwazi ukuthi nicobelelane ngolwazi lwempilo naye. I think ukucobelelana ngolwazi lempilo nobabili kuyanikhulisa in a relationship because you get to know umuntu more than ukuzazi wena and naye ukuthola ukwazi ngapheko kuba azazi yena. So the more you talk and share these all things start ukuzibala lapha ukuthi emotional, physical njani. But when nicobelelana ngolwazi kuba lula ukuthi nongabe nibhekene naye iphinkinga nikwazi ukuthi ni attend futhi niphinde ni attack ngokuhlakanipha nixazulule futhi ngoba uma ningakhulumi ningakubonisa ukuhlakanipha kwenu noma nixabana niyakuziba ukuhlakanipha nikugqibe phansi. Uyazi ukuthi kunabanye abantu abaxabana baze bahlukana behlukaniswa ukuthi umuntu akazi ukuthi umuntu wesifazana wakhe uhlakaniphe kangakanani because okazi umtest ukuhlakanipha kwakhe uqamba amangasobala kanti lamangakho ayamcasula ngoba ngoba othandweni nosothandana kwenu wahluleka ukubona ukuthi ngithandana nomuntu ohlakaniphile la. So isidingo sokuthi ngiqamba amanga asikho bangizobanjwa ekseni la yabo. So engacasula ukuthi umqambela amanga acasula ukuthi wazangiqambela bo amanga ubiki. So sometimes unokubuza iquestion ethile eyibuze imisa ngalendlela because awukho aware ukuthi hlakanipheka kangakanani uvele udecide uqamba amanga. So most of the time abantu besifazane kuyi-turn off ukuthandana nomuntu abahlulela ukucobelelana ngokolwazi nabo khona ufuna ukubeka amakwasi. No just ukugcizelela nje kuleya manga. Sometimes bayawadinga. Sometimes mongabe uqamba manga baleke noma ukhuluma iqiniso. Akulona lonke iqiniso lakhaya. Okay. Yeah, akulona lonke iqiniso lakhaya. Sometimes mawukhuluma iqiniso limbathise ngamanga amanga amanga awu protector umuntu ukuthi ungamzwisa ubuhlungu lesikhathi ukhuluma iqiniso. Uthi bakwaza iqiniso unimbathise ngamanga ukuze uzama ukufaka amanga eqinisweni ukuze mhlawumbe uthi iqiniso mengizolisho nje njengoba linjalo ukuthi hayi ngilalile naye ngibeka nje kanjalo. Compared to mengizothi ayi wenze ukuthi wangilidele kulalini usukhulumile iqiniso kodwa libhanqa namanga. Ngalibhanqa namanga uthi akakwenzanga lokho kodwa ngizama ukuthini ngoba into ebalekile mengabe niku relationship nonke into eniyenzayo nisebenzela for the best interest of the relationship. Yeah. What if I find out ukuthi uqamba amanga? How are you going to find out? Don't say how. Hey, mina I can be a PI on you.
Yes. I will find out. But into ebalekile ngithi yabona modine namhlanje kade usho wena Yeah. uthi modine namhlanje kusasa usubhodli. Yeah. It doesn't mean ngikhohliwe. Yes, awukhohliwe. But do you think mangabe sengiexplainelile namhlanje phela uyangithanda? Mangabe It counts, ne? Yeah. Mangabe sengichazela into namhlanje wazibona ngathi uya understand and then kusasubhodli sesimnandi usazophinda futhi into osungayenza nje kuphela ukucheck if sa communicate nalo muntu. But you won't be looking for lento ebengichazela ngayizolo. True. Kunephutho zolenza going forward. You might find ukuthi ngiyaxolela and then I let that go. Yeah. Ubuye ungitshele something ingibuyisele lapha emumva ukuthi hayi man. But what? But then manje lento ngitshele yona nalento ngitshela yona manje Should not talk kakhulu ku wrong. As I mentioned, like it's no longer making sense. You understand? So when now it doesn't make sense, then isi raise my questions give me and then I'm gonna start wanting to find out the real truth ukuthi okay kwenzakaleni la because now usungitshela istory ihlukahlukene. You understand? So iya ngokukhohlwa amanga akho uma iqiniso lakho umuzo limbathisa ngamanga amanga uzowakhohlwa kodwa. But now problem ukuthi abantu besifazane abaningi noma angeke ngithi abantu besifazane ubafice beya ngama single parent even today. It's because bahluleka wena mvelo ukubona amanga abe kade protected relationship kubona amanga ahlezi amanga ngazi ukufuna ukudestroy relationship. Obvious. How do you expect me to say ngenze ukuthi nokuthi ningukuthi ngenhloso yokuthi nokuthi ngiyibeke ngembaba ethile yabona because iqiniso ukuthi thina ekujoleni kwethu makwenzekile izinto ezenzakalile ngendlela ezenzekele ngakhona akukhona ukuthi sifuna ukuyiqeda relationship yethu but relationship yethu iphela ngeinqumo zakho nosukusithatha ngazo khathi ufithi ukuthi inqumo zakho ufuna ukuyithatha usukhohliwe ukuthi you have shared so much with this man to a point ukuthi usethatha okuningi esakeni mayisethatha okuningi esakeni lomjida which means for the first time niqala ukuhlangana umtshela igama lakho umtshela ngama emotions wakho ulala naye physically uyathatha now intellectual ukuhlakanipha kwakho konke ukuphethe wazi njoba uzazi yonke into oyazi empilweni yakho ayishare naye useyimastara konke lokho wena obekuyigugu kuwena to a point ukuthi spiritually uselalile nawe usethathe konke okwakho to a point ukuthi naze nabantwana why kube lula kuwena ukuthi ekoneni kwakhe noma nixabana lekutheni niyahlukana anilungisi iphutha labantu besifazana ukuthi nomuntu ekuthethisa ukuthethiswa yakubona ukuthi lo muntu ungicuphile ufuna ukungala lo muntu ulwa lo muntu lona akalweli ukuthi ufuna silungise mfethu ngonile it's fine. Yimi ekoneni kwami engazi ukuthi bengona ngoba ngifuna sihlukane yini ukube ngifuna sihlukane ngabe namanje ngileli khona kamakhwaphena ngibuyanga la ekhaya so wena as a woman kungani uhluleka ukunderstand ukuthi lo muntu esethatha okuningi you cannot just say ngenxa zokuthi usengenza ukuthi ukwazi nezingane zami ezo4 kulungile akahambe uthi akahambe wena uthembeni abantu besifazane futhi sebeyithembe ngalendlela ukuthi umuntu ethi hawu mina ngizokwazi uqala phansi nezingane ezo4 angijudge nezingane you already have though you already have why is it so easy for you ukuthi umuntu wesithathe into engaka ngawe maqeda hambe but kwazi to be honest baphuza ukufika leso sinqumo it takes a lot it takes a lot for mina I've seen like abantu besifazana uthothi utsalana nomuntu engisonele naye and uandi abuse and mongabe uengage naye akayiboni lento le abuse wena uyibonayo ubona ku happy but ibuyela back to lento lena ukuthi as umuntu wesifazana noma wesilisa mongabe uthanda umuntu awuthando yena uthando ikhaya lakho yes ngoba egcineni ni kakhulazi nina njengeke ngize kunina iexample yomuntu wesilisa onayo iexample yendlela ubaba wakhe bephatha ngayo uma wakho if bebendawonye ukhula uzasho umunye ukuthi hey ubaba yazi uhlezi noma imini yonke akaya zilokho ezule ehambe ematshwaleni because ipicture yomuntu wesilisa ngalesikhathi ubaba wakhe ekukhulisa uyagrumela indoda yakho othandana nayo so wena ipicture nayo yokuthi umuntu wesilisa especially uma ukuthi bemphatha kahle uma wakhe emenzela yonke into mase ngifika mina sengimisbehave sengenza ngenye indlela uzosho kodwa uzokhona ukuba nereference ngobaba wakho ukuthi hey ubaba kodwa bengazenzi lezi zinto lezi uyazi ngiyathanda vana le point olibukana uyazi ukuthi abantu besifazane imost yabo nabantu besilisa imost yabo
ubona bese sebehluleka ukuncengana nokubekezelelana kudala ukuthi iningi lizalwa abomama bangashadile nobaba bangashadile. So angeke ungitshele ukuthi ingane ekhuliswe yi-single parent ikhula nokwazi ukuthi indoda iyancenga. Uma wakho engancenganga wena iluphi ulwazi olwaziyo ukuthi wena ungakwazi ukuncenga indoda? I would like to disagree. Because abazali bethu abafani. Disagree uphikisa kuplana ukuthi u-single parent kunezinto akangeke akwazi ukukufundisa zona, kunezinto akazokwazi ukukufundisa zona. But mina angikhulanga in a space where ubaba nomama they were together. Yes. We understand. But kuleso space sokuba nabazali aba-separate, uthando ngilitholile. Okay, but umbuzo ubaba wakho ube khona for wena? Yes. Okay. No, in that case kuclear lapho. And kukhona stepmother kunjalo ubaba is able to teach us ukuthi umuntu wesifazana uphathwa kanje. We understand. Hence I'm saying ukuthi I would like to disagree. No, you disagreeing on something a reference ehlukile. Angisho ngomuntu osifazane olitholile uthando lukamama nobaba or ka stepmother. Ukhumbula ukuthi uma akuyena umama ukuzala kuphela. Ungenzeka ukuthi ubaba wakho agcine eshada nomuntu wesifazane but uthando lomuntu wesifazane nomuntu wesilisa phambi kwakho uyakwazi ukulibona. Uyakwazi ukubona uma ebekezelela ubaba, uyakwazi ukubona uma kunento ethile akadlula kuzona umuntu wesifazana akwazi ukuyinqoba. At the same time uma nobaba namhlanje bana 70 years of age kodwa bakaze bahlukana. And uyamaza uma wakhe ekhala kodwa aphinda axole. Uyakwazi wena usukhulile ubuza uma awumshingana ubaba mase yakuyala uma wakho athi mntanami kukho konke okwenziwa ubaba wakho la ekhaya kodwa kukhona okuhle lokhu nalokhu mangase kuthiwa namhlanje ubaba wakho mina ngiyamshiya mawubheka abazukulu okuzingane zakho boba nalo nekhaya ingakho nini ingane zene nizalayo zingeke zibe nabo ogogo abasemakhaya ingane zeni zobe zinivakashele emafletini ngoba ningogogo ingane abazukulu beni babe nivakashele emafletini lapho niqashe khona ngoba nizoguga ningogogo abanganayo amakhaya kanti oma bethu babethi noma kunzima becabanga ukuthi sizele ukwazi sizele sizele ophinki abawuzala ingane zophinki yomele ukuthi mayizelo la izele khona ibuya sizele ekhaya zingifice ngogogo manje nini ukucabanga kwenu kuphelele kutheni mina nginamandla ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo yami independent. So yabona now ukhulisa umzali ke o independent ucabanga ukuthi yini akufundisa ngayo ngoba ukufundisa ukuthi wena ungakwazi ukubekezelela indoda kungekhona ukuthi ukutshela direct ungabekezelela indoda but into akufundisa kakhulu ukuyimela independence which is independence akuyona into umuntu wesifazane le umuntu wesifazane angimela imele umuntu wesifazane wadalula ukuthanda wadalula ukuthandwa wadalula ukunakekelwa wadalula ukuthi akhulele ngaphansi kwekhaya elithile ngaphansi komuzi othile kumele kube khona akavundisa khona amilise akhulise manje uma usubeka endaweni ongakwazi ukukhulisa ukhulise sekuyi nature wrong nano ukuthi futhi enye just to ukuthi clarify lapho indlela ukusho ukuthi ubengakhulumi ukwazi besingakhulumi ngomuntu where abazali be available bonke yes ingane sikhuluma ngale ngoba kuza nje iFathers Day khona amantombazana azopost ethi happy Father's Day to me esisho umuntu wesifazane yes happy Father's Day to me I can't relate because mina I would 100% say ubaba uyidlalile indima yakhe to ukungifundisa ukuyimela and also ukuhlonipha umuntu wesilisa ukuhlonipha abantu emhlabeni jikelele when you can relate with umuntu wesilisa so good different okwakho mina ngikhuluma ngeFathers Day yes but I'm going to say that happy Father's Day to me uthi happy Father's Day to her nalosikhathi nengane but guys they are playing indima yokuba ubaba noma umuntu wesifazane nje ngeke azoyidlala indima wesilisa so uyazi kuleyo mthelela uzufike ngisho nasebafana naseinsizweni noma kubantu besilisa umuntu wesisahluleka ukuphatha kahle umuntu wesifazane ngoba kazambona ubaba wakhe ephatha kahle umuntu wesifazane akanakuhluka and it goes deeper than that so ingakho abantu besilisa namhlanje ufuna ukuncenga kangaka ngoba khuliswa oma wabo ufica umuntu wesithathu une attitude unento yokuthi yena ufuna ukuncenga ngoba yena uumfana kama yabona umfana kama nomfana kababa into ezimbili ezihlukene umuntu wesifazane udinga ukukhula ngaphansi kwamama nobaba umuntu wesilisa udinga ukukhula ngaphansi kwamama nobaba ubaba kumele adlale indima enkulu ukukhulisa ingane yakhe wesilisa ngobudoda umama kumele adlale indima enkulu ukukhulisa ingane yakhe yentombazane ngobufazi at the same time umfana wesilisa kumele azi ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani ngokubukela kubaba kanjalo umuntu wesifazane kumele azi ukuthi umuntu wesilisa uphathwa kanjani ngokubukela kuma if leo
nto leyo iyaleka empilweni yakho zithi noma zenifice inkinga zenu uthando uthola ukuthi uye good person unenhliziyo enhle uyaxolela zonke lezi zinto but into ofundiswe ngayo sekunzima ukuyishintsha nami kunzima ukunderstand ezinye izinto obhekene nazo because nami ngibuya kwi background where ebengekho ubaba noma eduze kwami so I don't know ukuthi umuntu wesifazane emayiphuma ebhekele ngiye ngimqoqe kanjani ngoba ubaba bengekho ungifundisa ukuthi ufana umuntu wesifazane uqoqwa kanje ngiye ngitshela umuntu wesifazane emayiphuma ebhekale hayi nami nginemali angihambe ngiyoqoqwa wami omunye ngiyeke lo osehambayo so ingakho iningi labantu besifazane namhlanje besingili benezingane benezimali zabo benezimoto ezinkulu beyiphilela impilo zabo bayiphilayo to a point ukuthi abakaze bezame even nanokushada akaze kumxake ngaleyo ndlela ukushada so yena kulula ukuthi ethi umuntu wesilisa hayi mina ngiyahamba ke umuntu wesifazane kube lula ukuthi hayi mina ngiyahamba ke ngizozibona ngikhulisa kanjani ingane zami uyikhulisa kanjani ingane zakho kanjani ngikhona ngiavailable ngiyafisa ukuxolelwa kodwa nawufuna ukungixolela ngoba unethemba lokuthi wena you can be independent and awudinge umuntu wesilisa empilweni yakho but abanye ngizobakhulumela though mhlawumbe le point sizolidiscussa ngelinye ilanga right abanye ngizobakhulumela on both sides female and male kunabanye abantu that learns in a hard way empilweni ukuthi kumele bayimele kumele bafunde those qualities as indlela ihamba meaning ukuthi i-background yabo doesn't define them ngiyakuvumela lapho uya understand so uthola ukuthi kwa mama ubengekho kwa baba ubengekho noma ekhona umama ekhulise umfana but uthola ukuthi umfana uyayiqinele yedwa endleleni because of ama experiences aloke wathola endleleni but uthola ukuthi aseyamfundisa ndlela thizeni ukuthi akabe this type of a man so it also comes back to each choice oyenzayo as an individual ukuthi do you want to be that person or do you want to be the other person nane social media nje nto ngekusuphula nane social media isidlalela indima kulabafana abanamhlanje kakhulu zama 2000 namantombazana namhlanje balulekwa i-social media bakhuliswa i-social media TikTok zonke lezi zinto abayibonayo abasafuna ukutshelwa bazi ukuthi ngabe ubaba noma akashadile akulona iphutha lakho kodwa uma ufuna ukufunda hamba uye empungeni esezindala ubuze ezokutshela hamba uya komama abakulento oyifisayo bazokutshela but nina nikhuluma ngoba nakha nifisa aninasi isifisa yazi niqamba mangani nina niyakuthanda ukushada nina nikufuna ukushada nina and bonke angisazi ngitshela bani ngathi nina nihambe niqamba mani niyakuthanda ukushada anikufuna ukushada ngoba izenzo zenu zonke zikhombisa umuntu wesifazane ongafuni ukushada uyazi ukuthi umuntu wesifazane ngaphezulu kwakho konke ubeka indoda yakhe phambili but nina nikwazi ukubeka amadodeni phambili to a point ukuthi nina namhlanje seniyathanda but sesoyikhuluma ngelinye ilanga leyo nina seniyathanda angazi bafundisa obani labantu besifazane ukuthanda mvelo uyazi ukuthi umuntu wesifazane useyathanda uthi le ntombazane isiyathanda ukuthatha ukuthanda ngoba nasendulo kuyachaza ukuthi umuntu wesifazane ukuthanda akuyona into yakhe remember ukuthi umuntu wesifazane ukuthanda comes natural umuntu wesilisa ukunakekela comes natural but ingakho ukuthi umuntu wesilisa akathande umfazi wakhe ngoba yinto ekumele asifundise yona ingakho umuntu wesifazane kuthiwa akanakekela indoda ngoba yinto ekumele asifundise yona but nina seniyathanda vele uthando lolu comes natural so athi umuntu wesifazane sesiyivala athi umuntu wesifazane ngokugeza umntungwa izinyawo amgeza izinyawo ubuyibuza ukuthi umgezelana umntungwa lezi inyawo hayi ngimgeza nje ngoba ngamthanda mhla kuphela uthando lezi inyawo ngeke usayigeza kumntungwa nanigcinene yes umfica umuntu wesifazane ubhizi washa indoda yakho uyacula uyabuza washa impahla zikabani obe ngathi zomuntu wesilisa hayi kakhumalo umwashelelana ukhumalo impahla zakhe hayi ngoba ngamthanda uhlulwe igama elilodwa ngimwashela ukhumalo ngoba umyeni wami ukuba umyeni wakho kohlezi kukhona noma uthando lungasekho commitment so noma edakiwe noma ekujolelile noma ekugilile noma kukhona into akazenzile ezilimaza uthando enhlizweni yakho yes noma kukhona izinto ezihlumeza uthando lwakho enhlizweni yakho ngenxa zokuthi umyeni wakho let it not be a question ukuthi awusamthanda usuhlule ukwenza umyeni wakho at the end of the day that's why ngithi nina nixabana nathi sakuhlukana nathi akuthi uxabana nami uthi uxabana nami ngiwashe inyawo akuthi uxabana nami ngikubona ukudla kwami ngiphekele uyazi ukuthi into kaMantuli lengikhuluma sizophinda futhi efike ngizomember kwi podcast umuntu wesifazane emntungwa ongathi nabantwana abathathu uhlala eThekwini she's so smart to a point ukuthi wangivule izinto ngomqondo engithiphisa ukuthi umuntu wesifazane kuleka lana waze wathi uyazi ukuthi umuntu wakho wesilisa ukuthi engajoli esegoli engakwazi ukuthi engajoli usekhaya ngezinto ezincane akazenzayo wena njengomuntu wesilisa uyakwazi ukuthi uhleli nomvelo njengoba shula i-podcast uthola ukuthi umakoti usekhaya akuyena okumele azangifonele ukuthi ukwazi woza uze ekhaya ingenxa zokuthi mangifika ekhaya
njengamanje mangivula ifoni ko 7 ikhathi ko 8 ikhathi mangivula imessage athi baba uzobuya ngasikhatsini ngoba angiphekile ngenzela ukuthi ngipheke ngo10 uzofika ngo11 ukudla kwakho kusashisa. Uyabona ukuthi la unkosikazi uyangidimanda kumele ngibe sekhaya noma ucabanga ukubloma namajidi uyazi ukuthi unkosikazi akalele ungilindile but amantombazana namhlanje uthi ufike endlini ufika ngo10 okokuqala ucasukile akakubuzile ukuthi ubuya kuphi akazi ukuthi ubuya kuphi iziphi into obhekane nazo yini ade uyenza ekwenza ukuthi ugcine ubuya ngo10 umfici akaphekile mayiphekile ukudla ukuphakelwa kufaka microwave kuyabanda mawufika ufica indlu iyabanda ulele esayidini elilodwa lombhede melele esayidini elilodwa lombhede uyangena endlini ukutshela ukudla ukuthi kuyi microwave kade kufakela ukudla ku microwave uyifudumezela wena udla wedwa etafuleni yena ulele ngenxa zokuthi ufike ngo10 endlini mawungena embhedeni umfica uzumekile abantu ogogo bethu bakudala oyethu umkhulu mayifika abhinqa itshalo kokho abhinqa ithawula ahlalisa umkhulu emlinde edle emxoxise emenzele zonke yaza 60 sokuthi uthi indoda mawufika endlini ufike uyifudumezela ukudla. Can you believe I still do that? Siyabonga a60 sokuthi umuntu emakhaya asikho umuntu ufika ufike uyifudumezela ukudla asikho sokuthi ufike uyiphakele phakelwa enzelwa yonke into wena njengendoda ahlala phansi indaba ama questions esibuza wona masibuye ama questions are unnecessary la ma questions angibuza wona enza ukuthi nangelinyanga mangihlwelwe ngithi angisabuyi sengiyobuya kusasa but mangazi unkosikazi wami ukuthi uyapheka nango 10 ngoba ezwile ukuthi ngiyasuka ngisegoli ngiyehla njengamanje masiqeda ukushuta podcast ngithi ngiye ekhaya usengifonelwa ngitshela ukuthi baba ungibona ngixova uflower uzothi kushawo 8 lo flower yobuvuthiwe ngo10 ngizobe ngiupheka amadombo lakho azobe sifika uthi uyabheka ngo12 mangifika so you have something uyihubhe ekhaya ngoba uyazi unkosikazi wakho ukulindile so zonke lezi zinto ongathiwa zingama temptations endleleni angeke zikwazi ukuvimba ngoba uyazi unkosikazi ukulindile mongafikanga uyazi ukuthi uphekile so mongafikanga icala lisobala ukuthi baba uthe uzofika kungani ngafikanga so abantu besifazane bashoda ngale yonto umuntu wesifazane wenza into angeke kwazi ukuyenza enganeni yakho if uphi ingane yakhe i1 ngikubuza ukuthi uyiphelani ingane yakho awusho ukuthi ngiyayithanda uthi ingane yami uhlulwa yini kumyeni wakho mawuphi ishumi kubuza ukuthi umphelani mina wakhe ishumi uthi hayi ngoba ngiyamthanda cha awumthandi umyeni wakho finish and clash. Yeah, njengoba ubusushila ukuthi ngoba sesivala just to add on that esikhathini samanje we are so glued ku social media we are so sithanda ukujustify kakhulu izinto ezwrong manje we normalize izinto ezwrong meaning ukuthi you'll find umuntu wesifazane ethi ngihlukene naye before ngimtshela ukuthi angisamfuni bengisahleli naye uyabo just ukuthi nje ukuthi ngifuna ukuphuma kahle bengifuna ukuba like 100% sure ukuthi angisamfuni phuma mawufuna ukuphuma uya understand so it goes back to leyo nto ukuthi esikhathini samanje i-social media sidlala indima enkulu kakhulu ekuyiphatheni kwethu thina abantu besifazane nabanye abantu besilisa uya understand but ke that's a story for umuntu wesifazane ethi umuntu wesifazane before ngiphuma kuyena ngiqale nje ngathi kumjolela ngathi kumgila siyapi isimilo sakho la ngathi kumgila ngamgila uthe sekhohli ukuthi wayengilile ngase ngivela ngimshiya ba and then omunye umuntu wesifazane uyafunda ngaleso sikhathi umuntu wesifazane she's going through the same problems nomyeni wakhe noma nomuntu wakhe uthola isifundo sokuthi nama ngimenze kanje this is a solution that's not a solution you cannot say ngihlale unyaka wonke sengimshiyile why kulonyaka ungahlalanga epointini lokuthi uzama ukulungisa kunalokho uzama indlela yokuphuma so mawufuna ukuphuma khona namhlanje ungabambezeli umuntu kanti wena usuyazathi awusahleli ngoba ezinye izinto ezidala ukuthi umuntu wesilisa ezegcina enza izinto eziningi lonyaka kanti usuphumile emveni kwalokho mayiqede kubamba ukuthi uyamgila usekufaka lento ekuthiwa inhlamvu ephuma esibhamini usuyashona seko gender based asisho ukuthi siyazigqugquzela lezi siyazipromote lezi zinto lezi ingakho namhlanje ufica kunama abuse unnecessary nangabalekile ngenxa zokuthi umuntu wesifazane uthatha isinqumo akasifunde somewhere wafuna ukuthi asi-apply endaweni wrong kanti abantu abafana wena unyamazi kusama umuntu ungayisithethi senkosi bengasijolela besijolela but unyamazi uyizwe ishaya impanga so manje umuntu kasiphelele uzo-advise okawiza ukuthi mina usiphelele ngimenze kanje afice kuyizuza mphahlaza ngekhamera ekhanda shona so izincane izinto ezingama-advices angekho right umuntu wesifazane akasifundisa ukubekezela amase kumhlula ukubekezela kaphuma ahambe ayothola uthando kwenye indawo but it's just ukuvala nje into engiyithandile shoes mhlambe ebaluleke kakhulu thina abantu besilisa isikhathi esiningi especially thina esikolele emakhaya exposure asinayo kakhulu to izinto so into engiyithanda shoes ukuthi indoda uyakhona ukuyakha if he's willing ukwakheka yabo okusho ukuthi kunina nina responsibility yenu lapha ethenini
kumele nizame ukwakha uhluleke uzamile. Yeah. Cha akhe nje amadoda masuyikhethile indoda nje indoda izama hluleka uzamile abasafuni okay kulungile nisale kahle emakhaya masibuye emakhaya bese sikhuluma ngespiritually and siphinde futhi sikhulume ngama ties ngama soul ties and all those things asithinta kakhulu le spiritual because sibona isikhatha sisavuma but sithe nje nqambu siyabonga kakhulu siyabonga futhi nokusilandela nokusubscribe nokusifollow niphinde futhi nicomment ningasabi siyabonga kakhulu kwazi Ntsele noVelo no Ayanda Masitheko siyabonga